Masterizer. Sanibona kuphathi 62 la siqala khona epolice station ngesikhathi iphoyisa litshela uKelly ukuthi linayo warrant of arrest yokumbopha. Wathi uKelly uma ngibopha uzothi ungibophela. Lathi iphoyisa before ngikubophe kuzofanele siqale sithola amasample eDNA yakho. Ngophenyo oluqhubekayo lokugwazwa kwamakhelwane wakho uRamsey Walters egeza kwishawa. Wathi uKelly ungalokuthi kungifake lapho mina ngihlangene nokushona kaRamsey. Lathi iphoyisa uzokuprova lokho ngokuthatha amasample egazi eDNA yakho ngoba sithatha amasample egazi kona wonke umuntu owangena endlini kaRamsey before ashona kuwena wedwa. Wathi uKelly mina ngeke ngenze lutho ngingakakhulumi neloya yami. Lathi iphoyisa ilo izoyenzani? Wathi uKelly ngoba ngikuthembi. Wathetha uKelly wathi ngikutshele yonke into ekade yenziwa uTravis kodwa still awungikholwa. I told you everything that Travis has done to me and you don't even believe me. Lathi iphoyisa lokhu ngithethisa kanje kungakufaka enkingeni ngoba kune warrant of arrest futhi awuyifoneli leloya yakho awufuni nokusinika amasample egazi. Wathi uKelly okay kulungile ngithathe leyo DNA oyifunayo. uKelly wabona uTravis wamemeza iphoyisa wathi nange nje uTravis la hamba iphoyisa la Travis lathi Mr Kane noKelly wayesesheshe ephoyiseni ethi bopha lenje. Lephoyisa lamemeza uRick lathi akabiza uTiba Haynes azothatha iDNA kaKelly. Wafika uRick wathatha uKelly wathi Kelly asambe khonze ohlala lapha wenza iDNA. Lelo likhuluma noTravis lambuza ukuthi ubuyithathelani ingane kaKelly ngoba utsheliwe ukuthi hlukana noKelly nengane yakhe. Wathi uTravis uKelly wayengicela nje ngisendela nama message ngikunikile nje ubufakazi. Lathi iphoyisa umnikile. Wathi uTravis pho ngibuzelani lembuzo. Leli phoyisa ngoba wena ulalelanga uRick mayekutshela ukuthi hlukana noKelly nengane yakhe. Wathi uTravis kwakumele ngenze njani uKelly mayengicela efuna usizo ukuthi ngiyomlandela uJustice. Ethi uTravis uchaza ukuthi njalo uKelly mayecela usizo kufanele ngifonele amaphoyisa kuqala. Ethi ngizalwa umfundisi mina ngakhulela esontweni ngafundisa ukuthi umuntu mayedinga usizo uyamupha usizo. Ngingumntwana kaNkulunkulu bhuti. I'm a child of God, brother. Lathi iphoyisa lokuba umntwana kaNkulunkulu kuzokufaka ejele ngoba uwena wafika la wafayile restraining order to Kelly wafuna ukuhlukana nawe kodwa sekuwena othi umnikeza usizo hlukana noKelly. Uma kuyabonakala eduze kaKelly noma eduze kwengane yakhe uzoboshwa. Wathi uTravis okay sengizosuka eduze kwakhe ngibloke nenamba yakhe. Lathi iphoyisa lokho kuzokusiza Travis usungahamba ekhaya. Wathi uTravis okay ngiyabonga nkathi ethi uyaliqhawula lavela lathi iphoyisa ithe hamba ekhaya Travis. Wahleka uTravis wahamba. uKelly wathi hayibo uyapi manje uTravis? Lathi iphoyisa uTravis useyekhaya. Wathi uKelly kanjani la muntu engihlukumeza? uTiba Haynes watshela uKelly ukuthi ngisukunyakaza uzolinyazwa inalithi. Wathi uyathetha uKelly ukuthi uzomiyeka ahambe amhlabe inalithi. Wathi uTiba Haynes ukutshelela ukuthi ngisukunyakaza. So you're just gonna let him leave? Ouch! You keep moving. Lithi uKelly uzomiyeka ahambe. Lathi iphoyisa ayikho into esombophela yona. Wathi uKelly manje ngifuna ngize ngiyiphathele umthetho ngezandla. Lathi iphoyisa ngimtshelile uTravis ukuthi angaphinda kufonela. Wathi uzoyiblock inamba yakho. Wathi uKelly ngisukucabanga ukuthi uTravis uzokwenza leyo nto ngeke azayenza. Leli phoyisa kuKelly Isaacs akahlukane noTravis. Ngoba ngathi uyena olandelana noTravis. Avela wacasuka uKelly wabatshela ukuthi abanamsebenzi walutho wahamba. uEsperanza wayesepaki nengane kaKelly uJustice nengane yakhe uMika neka Alex uPaisley noPeter bedlala epaki. uEsperanza wakhipha ifoni wahlala ebhenchini ngenkathi esefonela uKelly. uEsperanza ebuza ukuthi usese police station. Wathi uKelly bese ngihamba. Wathi uEsperanza before ungitshela ukuthi batheni ngicela ukukutshela ukuthi uJustice unami. Wathetha uKelly wathi ingakho ngingafuni ukushiya ingane yami noAlex. Ube seyiphi-ke manje ngoba seshiya ingane. Wathi uEsperanza ngoba usuthetha kanje ngicela ucheck ifoni yakho ukuthi inama voicemail amangaki nama missed calls amangaki more than 5. Wathi uKelly ngiyaxolisa Esperanza ngicasulwa lento enziwa yilamaphoyisa. Bavele bamdedela wahamba uTravis. Bethu uEsperanza ethi kanjani manje? Wathi uEsperanza ngisazofind out ukuthi kwenzakalani ngoba ever since uCaptain ehambile wafika nalamaphoyisa amasha transferiwe izinto ayisahambi ngendlela. Ethi uKelly kubhlungu benza sengathi iphutha lami lonke leli. Ngiyazi futhi nokuthi uTravis usazobuya ezohlukumezana nami. Wathi uEsperanza litheni kanti iphoyisa? Wathi uKelly ngeke ukholwe lithi limtshelile ukuthi akahlukane nami. Wathi uKelly ngiyakutshela Esperanza sengizoyibambela mina umthetho ngezandla. Wathi uKelly angikaze ngithandane nendoda ehlanyayo. Wathi Esperanza mina-ke nginalo ibhadi lokuthandana nohlanya. Wathi Esperanza wena indaba ye-restraining order ugcine wenze njani? Wathi uKelly ngisebenzela phezu kwayo ngoba ngizama ukuthola ilo entsha. Wathi Esperanza sheshisa ngoba uyambona uTravis ubhizi. Wathi uKelly ngaphandle kaTravis amanye amabhadi angilandelayo bathathe iDNA yami bethi kumayelana nokugwazwa kaRamsey kwishawa. Wathi Esperanza ungethuki Kelly nami bayithathele iDNA yami ngoba sasihambe sonke siphelezele uNathalie yobona umuzi omusha. Wathi uKelly ayema usho kanjalo-ke kungcono. Wathi Esperanza nami ngizama ukuzokhipha istress la epaki ngizoqeda ukukhuluma nawe idlalele ney'ngane. Wathi uKelly okay sobuye sikhulume ngesikhathi evala ifoni. Angempela waqeda leyo phone call uEsperanza wagijima naye sewujoyina iy'ngane.
mayisemzini kaNatali wayeklinikhi ishi lakhe wakhala iselfoni wayiphendula uNatali kwakuyifoni call eyiqhamuka ejele ngaphakathi wayi-accept wayefonela uJoe ethi uJoe ngiyazi uma ukuthi uphatheke kabi kodwa ngiyaxolisa ngokukuhlupha ngiyazi ukuthi angikulalelanga kwakungafanele ngiphathe lesa sibhamu wathi uNatali kuba uyazi ukuthi ngibonga khona ukuthi wawusiphethe lesa sibhamu ngoba ukuba ungasiphethe ngabe sikhuluma ukuthi washona wathi uNatali by the way unjani-ke wena bakuphethe kahle lapho wathi uJoe khululeka ngami wathi uNatali ngithi bakuphethe kahle yini lapho wathi uJoe even ngisho ngathi bengaphathekile kahle ubuzokwenza njani wathi uNatali uqinisile ayikho into ebengizoyenza wathi uJoe kodwa khululeka ngiright uNatali watshela uJoe ukuthi uyamthanda noJoe watshela uma wakho ukuthi uyamthanda wathi uNatali khululeka mfana wami zama konke okusemandleni ukuthi sikukhiphe lapho sinolushini wathi uJoe angakujabulela kakhulu lokho watshela uma wakho ukuthi isikhathi sesiyaphela ngase bevalelisana beqeda ikholwa wasuka lapho uJoe wahamba ngesihlalo sakhe sebuyela la yasuka khona noNatali naye waqeda leyo phone call wakhala mayisemzini kaRandall kwanokho umuntu emnyango ngathi ahambe umvulela uRandall kwakuJulius Escada ethi Dr. Randall wavuma uDr. Randall wathi uJulius ngangena ngaphakathi wavuma uRandall wathi ngena wangena uJulius wancoma umuzi kaRandall wabonga uRandall wathi uJulius kuRandall ngithi yakhumbula dokotela ukuthi ubaba wami washona wavuma uRandall wathi uJulius angithi uyazi ukuthi wangikhipha ngaphansi kwamafa akhe wathi uRandall ngiyaqala ukuzwa lokho bengingakwazi wathi uJulius uqambelana manga ngoba wena ubuclose ey'ntweni zikababa wahamba uJulius wawuhlala phansi wathi ngikufundele la wathi uJulius kubhala ukuthi la uJulius uyahlanya ekhanda uyingozi emphakathini uyingozi nakuyena uqobo uJulius mayekhuzwa akalaleli akavumelekile ukuthola inheritance even isent from iWilliam ubabili benoma wakhe omzalayo wathi uJulius ngisaqhubekela nokufunda lento ngoba uyayazi ngoba futhi wena owubhala lento futhi ekugcineni isayinwe uJulio Escada bebambisene noRandall Holmes ungenzelani esilima Randall wathi uRandall ngiyaxolisa Julius kodwa mina vele umuntu ebengimsebenzela bekubaba wakho wathi uJulius phela usefile lowo baba manje wayibhale lento mawusafuna kube khona ukuzwana phakathi kwami nawe ngizokunika ithuba lokuthi uyobhala yonke lento uyishintshe wathi uRandall khululeka ngakwenza lokho wathi uJulius mawuqeda ukubhala lento ungayi kuyifakazisa enkantolo wathi uRandall okay wathi uJulius futhi mawuqeda ukuyibhala lento uyisubmit kuloya mmeli kababa uzoyenza nini leyo nto wathi uRandall ngizoyenza manje ngicathi kusasa ntambama izobe right wathi uJulius ukhumbule ukuthi loya mmeli kababa sewummeli wami manje wasukuma uJulius wathi ngizwa kuthiwa khona iphoyisa elinobandlululo elalikhenga ngentambulo sama ukubulala eplazini likamalomwalo wavuma uRandall wathi uJulius uma ungayishintshi-ke lento ebhalwe la awusezukuhengwa-ke lelo phoyisa usuzohengwa yimina wathi uJulius okay ngizokushiyela-ke le file wathi uRandall no khululeka hamba nayo wathi uJulius kanti uyakhumbula ukuthi wawubhala ukuthini wathi uRandall lokhu akusasho lutho ngoba engizoyibhala izoba ngcono ethi sekuyosala kummeli kababa wakho ukuthi uyayisayini wathi uJulius ngikutshela ukuthi akuyena ummeli kababa ummeli wami khululeka ngiyamazi ukuthi uzoyisayini wathi uRandall yena walinyazwa yini esandleni wathi uJulius ingoba kangilalelanga into engangimtshela yona ngamgwaza isandla ngasihlanganisa netafula lakhe njengoba nawe ngizokuhenga uma ungayenzi into engishoyo wathi uRandall ayikhululeka ngizokwenzela into oyishoyo wathi uJulius angithi singabangani Randall wavuma uRandall wathi uJulius ngiyamhaga-ke mina wami umngani sondela uzohaga uJulius bahagana noRandall ngathi uJulius esondele endlebeni kaRandall ethi uma ungenza into ephambene nami imina engizokuhenga siyezwana wavuma uRandall so lapho uJulius wathi sengiyahamba ngizokubona kusasa mngani wami e-ofisini kaBradley wangena eshesha u-Edward ethi lesifebe siu-Alex silale kanjani nolushini wathi uBradley bengikutshelile ukuthi ihamba la Edward wathi uEdward angiyindawo ngifuna ukusiza wena la Bradley ngomngani wakho wathi uBradley actor njengomngani phela ungiyeke ngenza umsebenzi wami wathi uEdward ngeke ngibe nandaba nomsebenzi wakho mina mangabe unkosikazi wakho ishintshana namadoda abantu abamnyama wathi uBradley kade ngikutshela Edward ukuthi iphuma kulento wathi uEdward ngeke ngize ngiphume kulento mina olushini lala nonkosikazi wakho into engicasula ngolushini ukuthi uyi-undercover ye-FBI wathi uBradley Edward sekufanele uyayeke lama-drugs ngoba azokuhlanyisa wathi uEdward khohlwa indaba yama-drugs Bradley ngiyayazi into engikhuluma ngayo wathi uBradley yiphi iproof onayo ukuthi ulushini we-FBI wathi uEdward kudala ngizama ukuthola iproof kodwa uSteven ungivalela ngaphandle wathi uBradley ngoba noSteven mhlawumbe uyabona ukuthi udlala lama-drugs akudakayo wathi uEdward sengiyitholile into engizobamba ngayo ulushini esephutheni kade ngiloko ngifuna ukuthola imistake yakhe ngizomthola ngale ngane ayizale so-Alex wathi uBradley yazi ngilinde iclient elingangena noma yinini laphuma Edward kwabe ngingonqoza umuntu emnyango wathi uBradley yabona-ke nanti ngikhuluma ngayo wathi uma ethi uBradley ngena kwavula umnyango wangena u-Alex wathi uEdward nasi lesifebe singena uzofunani wena la wathi u-Alex bengeke ngize la kube bengazi ukuthi ula wathi uEdward ngikhona-ke sifebe hamba uphindele la uqhamuka khona wathi uBradley u-Alex ufuna mina Edward hamba la wathi uEdward angiyindawo uBradley kufanele kuhambele sifebe wasukuma uBradley wathi ngithe Edward hamba la wathi uEdward ngithe angihambe la Bradley wathi u-Alex okay akuhambe mina ngizobuye ngikubone Bradley wathi uBradley ima Alex akuhambe yena lo Edward wathi uEdward ngikutshelile Bradley ukuthi angiyindawo uBradley wavele waxavuna uEdward wamphusha wathi ngithe phuma wena la wamphusha wamkhiphela ngaphandle sengaphandle uEdward wathi uma wabukelana naleso sifebe ngizokubona ukuthi uyisilima wabuye uBradley wabingelela u-Alex wavuma u-Alex wathi angazi nokuthi ngifike kanjani la nokuthi ngizokwenzani wathi u-Alex ngiyaxolisa Bradley ngiyazazi
ngiyazi ukuthi sengixolise kaningi. Wathi uBradley ngiyazi ukuthi usuxolise kaningi nami ngiyaxolisa. Wathi uAlex uxolisa kanjani awenzanga lutho olwrong. Wathi uBradley nami yimina engahamba ngawubiza abazali bakho ukuze bazi ukuthi unengane. Wathi uAlex ngicela ukuphinde ngikubonge futhi Bradley ngokusindisa ingane emanzini. Wathi uBradley nami ngangenza into engenziwa noma. Kuthe kusenjalo kungalindelekile ngena uEdward noMarcy. Okay. No, you don't read this. Get out. You got both these hoes in the same room right now. Touch me again. Wathi uEdward sezikhona zombili izifebe zakho endlini eyodwa Bradley. Wathi uBradley kade ngitshela ukuthi ihamba Edward. Bradley wamxavuna futhi wamkhipha. Wabuye uBradley wabuza kuMarcy ukuthi uzokwenzani la. Wathi uMarcy bengingazi ukuthi lento ikhona nayo la endlini. Wamkhuza uBradley wathi bengikukhuzile Marcy. Waseyambuza ukuthi ubuthini. Wathi uMarcy bengifuna ukukhipha out siyodla idina sithandwa sami esihle. uBradley wakhuza uMarcy. Wathi uMarcy uke wamtshela nje uAlex about umuzi wethu omuhle sihlala khona nawe sobabili silale khona embhedeni wethu omkhulu. Wathi uBradley kade ngikukhuza Marcy yeka lento. Wasuka lapho uAlex wahamba nkathi uMarcy engayekeli ukummemeza. Sebesile wathi uBradley wenzelani lento Marcy. Wathi uMarcy ngiyaxolisa. Wathi uBradley uzokwenzani la. Wathi uMarcy ngitshela ukuthi ngifuna ukukhipha out siyodla idina. Wathi uBradley njenganini wenza leyo nto. Wathi uMarcy ngizobe ngiqala namhlanje. Wathi uBradley siyohamba ngelinye ilanga nginomsebenzi omningi kufanele ngikwenze. Wathi uMarcy besizofuna lesifebe la. Wathi uBradley ngikukhuzile Marcy. Wathi uMarcy uAlex ubezokwenzani la. Wathi uBradley ubezongitshela ukuthi uyabonga ukuthi ngasave ingane. Wathi uMarcy ayivela ngene lapho uneshow ukuthi awufuni siyodla out idini. Wathi uBradley njengoba ngitshela ukuthi ngisenomsebenzi omningi. Wathi uMarcy okay ngisahamba ke sesiyobonana endlini. uPete efonela uLoshini ngathi uPete ebuza kuLoshini ukuthi iqiniso leli engilizwayo ukuthi uAndrew lahlekile. uLoshini wabuza ukuthi utshele ubani. Wathi uPete iyadlala indabeni leyo nto wathi iphindwa phinda. Ngabo Edward unesandla. Wathi uLoshini angazi kodwa ngiyasola ukuthi uEddie. Wathi uPete kanti kuyoze kube nini uEdward ufanele iqedwe lento yakhe. Wathi uPete lento ifuna ukureporta ku-internal affairs. Wathi uLoshini lento isifuna ukureporta kubantu abangaphezulu kwe-IA njenge-FBI ngoba ingaphezulu kwe-internal affairs. Wathi uPete okay ngiyabatshela ke vele khona i-FBI emnyango wami. Wathi uLoshini ungayithembi kwaleyo FBI lapho ngoba ukwazi uzokuthiwa i-FBI ivikele amaphoyisa esibhedlela. Wathi uPete uNatalie wakunikeza i-CD. Wathi uLoshini ayitholakali nayo idukile. Wathi uPete ngayidukisa kanjani into ebaluleke kanje kulungile ngizoyitshela le FBI semnyango. Wathi uLoshini njengoba ngitshela ukuthi angiyithembi kwaleyo FBI kodwa uma ufuna ukumtshela ungamtshela. Wathi uPete ngizomtshela vele kodwa kufanele kutholakale no-Andrew Loshini. Ebuza ukuthi wagcina ukubonakala lapho. Wathi uLoshini waye ku-Highway 31. Wathi uPete kanti waye kulo mgwaqo onamahlathi kanje osemaplazini. Wathi uPete kodwa ngineshow ukuthi uBen unolwazi ngalento. Wathi uLoshini ukushiso yini lokho. Wathi uPete ngoba uBen wayekhona isikhathi uEdward ejove i-IV drip yami ngopoison. Wathi uLoshini wathi into yanini leyo. Wathi uPete ngesikhathi ngize ngibaleka iphoyisa le-FBI lalingigade emnyango lalibaziswa uBen ngathi uEdward ebhizi ngaphakathi. Wathi uLoshini ungakhohlwa ukuyitshela nalokho leyo FBI ngesikhathi usuyibikela. Wathi uPete uma ucabanga bazombopha. Wathi uLoshini angaza ngiyona i-FBI. They gonna pick him up? I don't know. I'm not the FBI. Wathi uPete kodwa uma befuna uAndrew kufanele balindele ukuthi bazomthola isidumbu ngoba uEdward uyabulala kadlala. Wathi uLoshini wenze sure ukuthi uyalitshela lo phoyisa le-FBI mase umtshela leyo nto ungayishiyi zonke lezi zinto omtshela zona. Wathi uPete okay. Wathi uLoshini okay na ube right Pete ngizofika ngizokuvakashela lapho kusasa. Wathi uPete okay bavala amafoni. uMarcy ngekathi esendlini kwanokho umuntu emnyango ngesikhathi ethi uyamvulela. Wathola ukuthi uRandall wathi uyamkhipha wangaphuma uRandall. Wathi yangize ngithole la nihlala khona. Wathi uMarcy phuma la Randall ungithole kanjani sengidlala. uRandall wamnikeza izincwadi zeposi wathi ingoba uyisilimo nezincwadi ezingena eposini lami la uba-informa khona nge-address yakho entsha manje ubucabanga ngeke ngithole nithi uhlalaphi. uRandall wathi cha le ndlu yenu yimbi. Wathi uMarcy kodwa i-right for sex. Well, it's good for sex. Wathi uRandall ngempela. Wathi uMarcy yayingcono kunasendlini yamathuluzi. Wathi uMarcy ngithe phuma la endlini uRandall wavele wahamba uhlala kusofa. Wasukuma wathi kukhonani kulela kamera. Wathi uMarcy kukhona umbhede esiheva kuwona sex njalo ebusuku. Wathi uRandall uyangazi ngithi ukuthi ngiyi-psychologist so umuntu uma uzolokhu uchoma ngayo ukuthi uyayenza i-sex lowo muntu usuke ehluleka ukwenza umsebenzi. Wathi uMarcy nangawe ngangisho kanjalo kusho ukuthi kusebenza kanjalo ndawo zonke. Wathi uRandall ungayisho kanjani leyo nto ngoba uscream igama lami. Wathi uMarcy leyo nto ibizwa ngoku-actor slim. It's called acting, idiot. Wathi uMarcy mase sikhuluma une-serious note uzofunani la Randall. Wathi uRandall bengifuna ukukutshela ukuthi ngenzeka ukuthi ingane ka-Alex akuyona yami. uMarcy washaya izandla wathi akabanike. Wathi uRandall kuzwakala ingathi ingane kaLoshini. Wathi uMarcy okay sengizwile lo msangano wakho phuma-ke la endlini. Wathi uRandall wenziwa yena uyibize ngomsangano leyo nto. Wathi uMarcy ngisho ngoba ufuna wena ngifonele uNatalie ngimtshele lento bese ngisusa ingxabano phakathi ka-Alex noNatalie ngoba vele uyakuthanda ukukhuluma. Wathi uRandall khululeka vele bese ngimtshelile uNatalie. Wathi ungixakile kodwa uNatalie ukuthi leli khanda lakhe laseGelto akalivusanga ngane kuLoshini. Wathi uMarcy ubu-wrong uma ucabanga ukuthi uzobhidliza i-relationship kaNatalie noLoshini njengoba wabhidliza umuzi kaBradley. uNatalie noLoshini bayathandana slim akusona islim uNatalie islim wena. Wathi uRandall futhi wathi ngihambe la kuyanuka kunuka inhlupheko.
Smells like broke. waphuma wahamba uRandall sengasemnyango uMarcy wammisa wathi next time mawufuna ukubhidliza i-relationship ubothola umuntu oyisilima esizolalela amaqhinga akho njengo-Alex. Wathi uRandall mawungibamba kanje kusho ukuthi usangikhumbula isex yami okuchaza ukuthi uBradley akakwazi ukwenza. Wathi uMarcy phuma la endlini uyanyanyisa. Imoto kaKelly yayihamba ngesikhathi esadrive uKelly wezwa sengathi isondo langemuva liphantshile. Wayimisa imoto yakhe uKelly wehle emotweni uKelly ethi lesi sondo lehliswe yini ngesikhathi evula ngemuva for ukuyoshintsha icathulo eziyamahila ayigqokile wayishintsha wagqoka eziflat. Wavula ibhuthi yemoto ngesikhathi esezama ukuyobheka i-spare wheel. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa episode elandelayo so-uploada kungekudala. Thank you for watching Sterisa TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Sterisa TV.